igcuka Malaysia selidecide ukuthi liyikhiphe namuhla i-album yalo. Hawu kusasa kusaphushing akhosi kahle abantu balindele umhla ka4 i-surprise ke lela surprise kusasa ngiyadedela igcuka Malaysia iyaphuma i-album yegcuka Malaysia isihloko sithi Amavolovo. Ndakwazi yasemabheleni badusikela ngajona usikela ngenikonyana umfoka la qando bekaba msaqhuma kwabantu emzini. Ayisheba okay ungqoro sibathi impunzi emnyama umfoka ngumfoka sabatha phansi kwalana mgcobelo. Hlakaza yaqathuka intshebe manje yahleka kancane fishifishi umfoka dlameni yahlala khona sikele ngejona. Angahambi ngathi ngihamba nokwepha lethi uzobantu ujuqu usibindise ngoye ngimthatha phansi kwazina. Sanibona bafowethu igama lami uSibongiseni wakwaNtombela le ihluhluwa. Bafowethu sefikile umfoka Mahlobo. Nginibingelela nje ngaphansi kwemzenze Trend TV la isuke khona siziletha ishisa bafowethu. Ezoqala nje igcuka Malaysia selidecide ukuthi liyikhiphe namuhla i-album yalo eshisa kakhulu eshisa ikhona. Kade abaningi bangqekile bathi hayi sesabe imbali yakhe wara baningi izinto abantu izinto ayishilo kodwa ke asike ziveze umsebenzi wakho omncane akawuvezile inkulumo yakho sokhosini kodwa isizwe engikhazayo lapha engikhazile kakhulu lelethi abaye thathela izitofu lapha isitofu kwimoto eshungayo yabona ukuthi imoto eshungayo ukuthi imoto fanele budget senesikhathi uyithele ngoba nengozi emgwaqo edalwa yikho lokho imoto zababona zo 6000. Umfowethu siyabonga kakhulu ngoba ngiyabona ukuthi nengozi emgwaqeni ayizukuba khona kuzoba nje nokusebenzisa kahle ngisho nakhulumeni nje uzokwazi ukusebenza kahle kungekho imoto eseyishunqa la emgwaqeni uyayibona impela kwethu nalensizwa ephawula ukuthi ayilanyanyisa ijongo elonje ekhaya ijongo engayitheli ipack ayicala lapha iyashaya umpimo. Ngiyakuzwa. Yes. Isikhofa FM cha kulungile mana ke unesurprise njalo kusasa kwenzakalani? Hawu kusasa pushing akhosi kahle abantu balindele umhla ka4 i-surprise ke lela surprise kodwa mndoza mfethu awushechelo mfowethu kusasa ngiyadedela igcuka Malaysia yabo nje kuyolisho lelanga kusasa kube kuzindanisa amahostela wonke isikhofa FM yabanyanya angazi mfowethu yabo nje door to door bafowethu kusasa iyaphuma i-album yegcuka Malaysia isihloko sithi Amavolovo bese kuthi lapha na eThekwini ngesonto kuzobe ngikhona e-workshop kanti ngomhla ka4 exactly ngizobe ngisegoli lapha amahostela wonke eGP Denver hostela zonke insizwa iphelele eGP Park lapha ngizobe ngikhona sibanyanya khona. I-album yegcokama iyaphuma okokuqala ngakulo December uzwe kuyivuka Africa Breakfast Show okhosini FM ungahlala kanjani ungashiyo kuthiwa #8million sifikile uma kuyithina siqala izinto uyayibona lento le ukhozi FM ihamba phambili mfowethu ngiyabonga kakhulu ngishayana nje lincane lelo bafuthi nami ngiqeda ukuphalaza lapha ekuseni nokukhatha sengithola nje ucingo bafuthi ngiyabonga kakhulu kwande kanithathe khona saphefumula ukulungileke bye. Yeah. Indlela ongithanda ngayo simolomolo sami indlela ongithanda ngayo ithi indlela ongithanda ngayo simolomolo sami wahamba uyofuna amadoda kali wadliwa izindondo wahamba uyofuna umsebenzi kali wadliwa izindondo wahamba uyofuna amadoda kali wadliwa izindondo wahamba uyofuna umsebenzi kali wadliwa izindondo indlela ongithanda ngayo indlela ongithanda ngayo simolomolo sami indlela ongithanda ngayo wahamba uyofuna amadoda kali wadliwa izindondo. Nomkhulu ukhehlelezi bamazi ukhehlelezi bafowethu ukhehlelezi ukwavalelwa ingozi yesikuta udedele video laphana ebekade live ku Facebook wathi hayi isikuta uyaresign isikuteni cishe sangibulala isithuthutu secishe sangibulala isithuthutu ngisathatha ibreak yasibonga kwamanje
hayi ukuthi ngiyasiyeka ngiyasibonga kwamanje into eyenzakalile bengidriver nje umkhulu naye encenga ngiza naso mangifika lapha eThekwini lapha ngase Durban station erobotini nje usujikela khona lapha emabhasini umkhulu angazi ukuthi ubingelele ubani naye lo muntu obe yistep ethi uyangibingelela eshaya ukuthi pip mighty pip akazi ukuthi angikakabe professional driver ngisasaba isanareti lana esandleni ibriki la esandleni enye isenyaweni mina sengakhohlwa ngikhumbula ukuthi ibriki yi1 la esandleni mighty pip ngivele ngisuke ave ngaqonde robotini straight ku pavement on the robotini umkhulu mangithi ngiyabreaka kanti angibona ukuthi any studio siku rock shoot siku sport plus siyaqhuma hey ngase ngiliqondile robot khulu washaya robot mayishaya robot ngalishaya ngapressa futhi saqhuma istudio seza la mangidize emoyeni amagada wazi noma dubule azodubulani ngoba phela siyangiwiza ke manje studio it's a natural cause andize emoyeni umkhulu waflya kubonakala amajini endize emoyeni kwabonakala amateke Louis Vuitton fly emoyeni sarola nami studio masirola nami ngazama ukusichitha hey ungaboni movie kade lapha ngithe mangivuka umkhulu ingqondo bisingathi ihambile kancane avuka ngabaleka ngeenyawo kwathi hey uyabaleka uyapi hey ababoni nokuthi umkhulu uyabaleka hey ngabuya mangizwa amazwi bethi hey uyabaleka ngabuya umkhulu mayibuya wathatha istudio sakhe bathi siyeke amagada esiyeke mkhulu kube nomunye nje oyedwa ozwakale ethi yena mkhulu ngijima ungene emotweni ngoba uzoshuthwa ke manje into ezoyenzeka buka ke ngisayigqokile helmet njalo ngekhanda elikhulu eliedwe helmet futhi ngalokhuzana angene emotweni kwathiwa mkhulu right athi umkhulu ungconywana mangithi ngiyopha athi mina ayinge right asambeni ingqondo zahambile igazi liyashisa athi asambe uAli Mgube ukhale kakhulu ngesiginci sakhe ku Facebook ukuthi ufuna isiginci sakhe kuyigcuka melisha angengiveze nje isithombe sakhona abantu besibone kanti abalandeli bamgxile kakhulu khona omunye nje uthe awudlelana ngoNgube omunye wathi ngoba awunasithupha uzosenza abafowethu zikhala kakhulu ku Facebook omunye uthe #ujeqanofezela Mgube ngicela sihlangane kwaMayimaye straight usasa sibane geqo bafowethu ngiyabonga kakhulu bafowethu ngathi nongeka kwamahlaleli album yakhe bafowethu ngicela nihambe nomlandela isiphumile ipromo njengamanje isiphumile sikhona online abantu abawubhekile ipromo yakhe sithi promo bebona ukuthi uphekeni ngokamakhathoni bafowethu ngiyabonga kakhulu simzansi trend siyabonga kakhulu abantu abasasubscribe nabasifollowile ku Facebook bafowethu ngicela niqhubeke nisubscribe la ngiyabonga kakhulu bafowethu right thank you bye bye.